Waramba kanasonhlobo nje isikhathi savihani. Ingakho nginquma ukuthi ngizikhiphe mina noVihani, sezwana? Kuzomele sikhiphe uRaji kulolu gibela mani mithi. Axole. Yebo. Baba, mina sengiyabhoreka. Surprise! Ozayo uzolungela ukuzoboshwa. Uyabona ke namhlanje siyakushadisa ke mfana wami. Angazi indaba ngikhumbule uVihani kangaka. Vihani! Ukwambona lo mfana ndawana thize la. Ngeke ngikwenze wonke lo mkhuba nalento futhi ngeke ngikhombe nje ngenkani. Vihani! Bukela uDr Arambi njalo ngomsombuluko kusihlwa kuya kulesihlanu ngehora lesishagalolunye ku Star Khanya kuphela.